What up, everybody? It's your boy Sifisokuhle Msimango, and welcome to my YouTube channel. If you are new, please do subscribe, like, share, and comment. So here's what I do. I'm an upcoming commentator. I use my commentary skill and profile South African players. Today, I'm profiling Eric Mulomowandau Mathoho. Let go. Ke laphayana namhlanje sampe sibheke laphana u-Eric Mulomowandau Mathoho Bariki Tower. Uzalwa laphana ngeyi-1 kuMarch 1990. Ezalwa laphana eThiambo, Thohoyandou, Venda. Uyena ke laphana u-Eric Mulomowandau Mathoho esimbhekayo osukwini lanamhlanje. Bari isibhedlela. Kanti ke mawubheka ke amaqembu awadlalela futhi lapha esesemncane, iThiambo XI Securitas ubeyidlalela, the Dolphins nawo ke uwadlala, udlalile lelo qembu lelo. Usukile ke laphana ngonyaka 2009 kuya ku-2012. Uyena ke laphana Mathoho ubedlala ke lapha kuyona iBloemfontein Celtics. Kuthe ngale ke kwa-2012 uthathwe yiyona ke lapha iKaizer Chiefs. UMulomowandau Mathoho uwina nje ama-league amabili, ama-titles amabili e-league uyena uMulomowandau Mathoho. Uphinde wadlala ke lapha kwi-Olympics ya-South Africa, wadlala ke futhi lapha kwiBafana Bafana ewu-captain nakwi-Kaizer Chiefs, jezi number 3. Isibhedlela kudlula indoda noma kudlula ibhola, kodwa kuyasala uyena lapha Eric Mulomowandau Mathoho.